Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihleli umfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza isifundo uDaniel 6, ingxenye yokuqala. Isihloko sikaDaniel 6 sithi uDaniel usemphandweni wezingonyama. Ngisacela sithole umkhuleko. Baba ohlala ekhaya lasezulwini, isenkosi Jesu Kristu mdala amazulu nomhlaba. Nanti izwi lakho Nkosi, siyakucela ukuthi ngomoya wakho oyingcwele usitolikele lona, ngoba siyazi ukuthi lona kuphela elinamandla okungena enhlizweni yethu, ukushintsha iy'mpilo zethu, ukuhlanza izimilo zethu. Siyalinxusa Nkosi ukuthi libe yimvuselelo. Umoya wakho oyingcwele usitolikele lona, linjengoba linjalo, silizwe silithande. Siqonde Nkosi ukuthi ekuhambeni kwethu akuzukugcina thina, kuzogcina uNkulunkulu. Thembisa Nkosi iy'nhliziyo zakho ngomoya wakho, ukuze ngokupheleleyo Baba sizinikele ebukhoneni bakho. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. Ngicela ukubabingelela futhi abazalwane egameni elihle umfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje sithi senza uDaniel 6. Ngisacela ukuxolisa kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi ngakenze isithembiso sokuthi uma siphinde sihlangana siyokwenza uDaniel 5 upart 3. Ngicela ukuthi ngiwenze ube ngasekugcineni ngenxa yezizathu ezithile. Ngiyacela nje ngesikhohlelo sesithembiso sami, ngiyazi ukuthi kuzofanele ngisigcine. Kodwa namhlanje ngisacela ukwenza uDaniel 6, sizokhuluma ngeDaniel esemphandweni wezingonyama. Ngicela senze upart 1. Ngicela uqala ngifunde. Ngizofunda uDaniel 6 uvesi 1 kuya kuvesi 3. Ofundeka kanje, uthi uvesi 1. Kwaba kuhle kuDariyu ukubeka phezu kombuso izikhulu eziyi120 ebeziya kuba sembusweni wonke. 2. Phezu kwazo wamisa abomongameli abathathu, uDaniel engomunye wabo, ukuba izikhulu zibike kubo, ukuze inkosi ingalimali ngalutho. Verse 3 athi, khona uDaniel lo wabadlula abomongameli nezikhulu, ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye. Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Amen. uDarius noma uDariyu uyena oseyinkosi la kuDaniel 6, ngoba sibonile kuma-chapters edlule, kulezi zifundo ezedlule, ukuthi umbuso waseBhabhiloni wachithwa ngaphansi kwaBelishazari, wachithwa wasusuthathwa amaMede namaPheresiya. So uDariyu noma uDarius waba yinkosi yokuqala eyabusa emva kokuchithwa kweBhabhiloni, eyabusa nje iminyaka 2 kuphela. Phakathi nalokhu ukubusa kwakhe kwaqala ngo-538 BC kwaphela ngo-536 BC, ngoba siyathola ukuthi uDariyu noma uDarius wabusa iminyaka 2 kuphela. So uDaniel 6 noma i-event noma lesi sigameko esenzakala kuDaniel 6, ngokuqinisekileyo siyazi sesinalo ulwazi ukuthi kwenzeka phakathi konyaka ka-538 nonyaka ka-536 BC, ngoba uDarius noma uDariyu wabusa leyo minyaka kuphela. Sitheni masifunda uvesi 1 khona lapha kuDaniel 6, sithola ukuthi kwaba kuhle kuDariyu, owaziwa ngoDarius, kwaba kuhle kuDariyu ukubeka phezu kombuso izikhulu ezingama-20 ebeziya kuba sembusweni wonke. So kwaba kuhle kuDariyu ukuthi ebeke 120 princes, angithi yabo. Ngokucacileyo uma uzobuka umlando walaphayana ngesikhathi sokubusa kwakhe, uyabona ukuthi kwakukhona i-prince eyodwa kwisifunda ngasinye samaMede sombuso wamaMede namaPheresiya. Njengoba nje South Africa ngizokwenza isibonelo, sinama-9 provinces. Shuthi lana kunondunankulu noma kukhona izikhulu isifundazwe nesifundazwe sinesikhulu sakhona, ngoba laphana zazo-120 iy'khulu. Shuthi ama-provinces ayemangaki
ayi-120, but it wasn't until the victories of ama-Cambyses, yeah, and Darius Hystaspes ukuthi umbuso ngathini umbuso wakhona wabusunwebeka ama-provinces agcina esemangaki ese-120. Njengani ake sifunde laphana ngesikhathi sika-Esther encwadini ya-Esteri ukufakazela ukuthi iy'funda zagcina sesigijima laphana ku-120 zingasawuyena 127 ngiyaxolisa zingasayena u-120 ngoba uma ufunda ku-Esteri 1 verse 1 uthi-ke emhleni kwathi emhleni ka-Ahashiveroshi yena ungu-Ahashiveroshi lo owabusa kusukela e-Indiya yakhumbula kuze kube seKhushe phezu kwezifunda eziyi-127. Okay, so kwakukhona ondunankulu noma ama-princes awu-120 yabo. Kulama-princes awu-120 kwakufuneka enze i-report kwabomongameli. Sithema sifunda la ivesi 12 ukuthi cha omongameli babe babathathu kuphela phezu kwazo uvesi 2 phezu kwazo wamisa abomongameli abathathu. So phezu kwalama-princes noma phezu kwalowo ngondunankulu kwakukhona omongameli abathathu ngaphansi kombuso wamaMede excuse me namaPheresi. So uDaniel wayengowokuqala wayebekwe ukuthi ebe phezu kwabo bonke omongameli laba bathathu bese kuthi emva kaDaniel kube khona ama-princes awu-120. Kuthiwa ama-princes ama-provinces ngihlasela kakhulu umkhuhlane ngiyaxolisa kakhulu bazalwane nokungaphatheki kahle. Okay, siyaqhubeka lapha sigcine sithi phezu kwalabo ndonankulu noma kwalama-princes awu-120 ayebekiwe embusweni wamaMede namaPheresiya kushuthi nga-1 kwi-province ne-province kwakukhona isikhulu sinye noma i-prince iyodwa bese kuthi lama-princes awu-120 bese bakhona omongameli abathathu ababebeyoyena uDariyo inkosi yababeka ukuthi bonke-ke lezi y'khulu zihambe zinikeze ngatheni ziphendule kulabo mongameli abathathu bese labo mongameli abathathu bona bekwazi ukuphendula enkosini uDariyo. Sathola ukuthi uDaniel wayebekiwe waba kulabo president abathathu kodwa yena wayebe ngowokuqala yabo. Daniel was placed above all of them as he was the first president. So ngoba kade sichaza kuyavela esifundweni ukuthi lama-princes noma lezi y'khulu zasey'fundeni kwakufuneka ziphendule noma zihambise ama-reports kulabo president abathathu ukuze inkosi uDarius okuyona ebusayo ingalimali yabo noma kungabi bikho ukulahlekelwa inzuzo embusweni wayo. So lana siyabona ukuthi inkosi, this shows us the qualities of the king. Okay, this shows us the qualities the king must have seen in Daniel. Yabo uDaniel imenza ibe uqala for sure khona indlela eyambona enza ngayo. Yabo cha lona ufanele ukuba uyena ophethe ngoba sesithola lapha ukuthi yayicabanga ummisa phezu kombuso wonke. Inkosi uDariyo yayithi uma imbuka uDaniel usuyakwazi wayifika ukuthi icabanga ukuyimisa yona phezu kombuso wonke yabo. Uma sizokhumbula kahle sizofunda ngayo uma sizokhumbula ey'fundweni esazenza ama-previous chapters yabo khona pha sashola khona ukuthi uDaniel wayewumuntu oneqiniso yakhumbula umuntu othembekile umuntu waye-strict eqotho nakhona nanesethole ukuthi waye-strict futhi eqotho kuma-business matters. So ingakho inkosi yayimthemba ukuthi ukwazi ukumbeka kuleso sikhundla. Amen. Sesiyekise indaba kaDaniel akavelanga nje waba undunankulu, akavelanga nje waba umongameli ngoba nakho mhlawumbe wayemuhle
ngoba njengamanje isikhathi esiningi umuntu kubuhlungu lento lana iyiqiniso. Umuntu ufike engayiphathi kahle kodwa expect ukuthi uzobekwa ey'ndaweni ey'phezulu. Yena engenzanga lutho ekukhombisa ukuthi le promotion uyayidinga. Nanka amantombazane kuthiwa fundani, ake ngikhuluma nje indaba yokufunda nje, ngingasho ukuthi mhlawumbe i-educational system kanjani. Kodwa kuthiwa nje fundani, yabo. Umuntu ehlulwe isikole angafuni ukufunda. Kodwa yethu ufuna iy'ndawo ey'phakeme, yabo. Bazothi hhayi ngizongena ngokuthi ngimuhle, yabo. Bahle-ke abantu uNkulunkulu abadala bahle, bahle nje umuntu usuku nosuku ubona ubuhle ongabazi. Nomunye uthi ngizongena ngokuthi ngimi kahle laphaya, yabo. Noma ngizongena ngokuthi ngi-fresh, yabo. So abantu banezizathu zabo zokuthi baphakanyiselane. Kodwa masithola esifundini kuthiwa uDaniel waze wabekwa kule ndawo wayebekwa kuyona ngenxa yesimilo sakhe esasihlanzekile, uyabo. Wabonakala efanelwe yile ndawo, hhayi ngoba nakhu wayenamamasela, yabo. Noma nakhu wayeyinsizwa yayiyinde yayijima, noma wayeyinsizwa yayihamba ngemoto ipolo. Akusikhona lokho, asikho isitayela sasithathekisa ngayo sivezwa lesithombeni, kodwa kuvezwa isimilo sakhe. Wabe sephakamiswa ngenxa yalokho. Ngisacela ukufunda uvesi 4 kuya kuvesi 5 khona laphana kuDaniel 6. Uvesi 4 uthi, khona abomongameli nezikhulu base befuna ukuthola utho ngoDaniel oluqondene nombuso, kepha abatholanga lutho nacala kuye ngokuba wayethembekile, akutholwanga siphosiso nacala kuyena. Uvesi 5 bese sithi, ayisethi lawa madoda asiyukuthola lutho ngoDaniel uma singatholi lutho okuqondene nomthetho, nomthetho kaNkulunkulu wakhe. Amen. So yabona le nguyazana le lo mhlangano lo kuhlangene lama-princes njengamanje ayaqala-ke akha uzungu noma akha itulo into uDaniel abazomgiga ngayo. Kuthiwa bathi uma bebona ama-transaction indlela akasebenza ngayo emsebenzini babona ukuthi lo muntu akanacala, he is perfect. Amen. Yazi amakholwa manje awayifuni leyo nto, athi akekho umuntu o-perfect emhlabeni. Iqiniso liwukuthi uJesu uma ebuya uzolanda abantu aba-perfect. Kuwukuthi-ke ilapho elilele khona iqiniso, akekho umuntu ongayishaya isifuba ethi mina sengiyi-perfect, uyabo. Uwile lowo muntu, yabo. Kodwa singadlali usathane esikhohlisa ethi akekho umuntu ozoba perfect la, size sithi izoya likho isoko elingenasici. Ushuthi uma engekho umuntu ozoba perfect la emhlabeni, futhi ezulwini akekho umuntu ozoya ezulwini. Bakhona abantu bazophuma abantu nasesikhathini samanje aba-perfect, njengoba nasesikhathini soDaniel wavela uDaniel emsulwa engenacala ekuwo lo mhlaba. Baningi eBhayibhelini uNkulunkulu akabavezayo. Kuwukuthi nje into ekufuna siyiqaphele, asikwazi ukuthi sithi thina umfundisi ubani of-perfect noma umama ubani of-perfect, angithi, yabo. Kodwa izulu uma libona liyabona ukuthi bakhona abantu abalungile la emhlabeni. Angikwazi ukuthi kuma ngithi mina ngi-perfect, uyabo. Kodwa sonke uma siphila silakaze sisebenzela ukuthi sifike ekupheleleni, uyabo. UDaniel wayenjalo-ke ehamba kulo mhlaba ephethe iy'mali ephezulu esesikhundleni, ngoba njengamanje kudume ukuthi abantu abasey'khundleni babhizi ne-corruption, badla iy'mali. Mina nje ngokusebenza la esipaza nje usutshontsha amashroom, usutshontsha ama-airtime namadatha. Uma ubuka ngempela ngesikhathi sikaDaniel wawuyoma kanjani, ngangiyoma kanjani, ngoba ukuthi ngangiyozumbula zonke iy'zumbulu zalapha amasilva lapho namagolida lapho kube yisela esemthethweni, ngoba nakho ngisantshontsha khona la e-supermarket engidayisa khona noma odayisa khona, yabo. So okuvela kuthiwa nje ngokuba wayethembekile, akutholwanga siphosiso nacala kuye uDaniel loyo. Kuthiwa-ke it was at this time, yabo, la uDaniel wayepromothiwe khona ukuthi ebe umongameli abaphathe bonke. Ilapho kwaqala khona umona wabo, wathi umona wabo nje wavele waqonga, yabo. So base befuna ukuthola into eyiphutha endleleni akasebenza ngayo kuma-affairs ombuso, yabo. Babezama ngokwenza njalo, babezama ukumbuyisela phansi la, bemehlisa kule ndawo inkosi eyayisimphakamisele kuyona uDaniel. Amen.
yazi le ndaba yokudilizana indaba yokuthi umuntu ekwehlise awudilizwa umuntu it is rare ukuthi ungadilizwa umuntu ophezulu kanye nawe vele udilizwa umuntu ophansi yabo so babevele bephansi bona bayabe ukuthi i-promotion singaka ukuthi simdilize eze la akutholakala icala kuyena yabo so excuse me kwakukanjalo-ke nangesikhathi sikaDaniel kodwa kuthiwa akutholakalanga cala watholakala ithembekile akutholanga siphosiso akutholanga lutho kuyena kwangekho ngisho necala elilodwa lokungathembeki emsebenzini wakhe kwangekho ngisho nanokubonakala kwangekho ngisho nane-era eyayitholakala kulo muntu wakuthiwa uDaniel so kuthiwa-ke ama-dealings akhe nombuso nama-affairs aye-perfect watholakala emsulwa umbuzo uwukuthi ngabe nathi kungashiwo into efanayo yini ngathi esikhathini samanje angithi siyabazalwane ngabe uma ngase umuntu ufike emndenini wakhe kungakhulunywa ilanguage efanayo yini nakaDaniel ngoba phela sithi uma sithi oDaniel babhala la eBhayibhelini ngoba bebe abaprofethi baNkulunkulu sibanqobile sinenkolelo yokuthi embusweni bazobe bekhona so akukwazi ukuthi uDaniel wayethembekile perfect kanje mase kuthiwa uzohlala naleli menemene mhlawumbe nalomxabanisi noma naleli sela noma nalo muntu owenza kabi kanje oyimini yabo so sekuthiwa ngicela sifunde uMshumayeli 9 verse 10 sigijime sifunda lapha encwadi uMshumayeli 9 verse 10 u9 verse 10 encwadini uMshumayeli ufundeka kanje uthi konke isandla sakhe esikufumanayo ukwenza kwenze ngamandla akho ngokuba akukho msebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona amen khona noma ngasayifunda ngevesi khona ivesi futhi ekhona encwadini yabaseKorinte bokuqala 10 verse 31 ethi angithi yakhumbula ethi ngakho konke esikwenzayo masikwenzele udumo lukaNkulunkulu so laba bayabona ukuthi okay akukho lutho njengamanje esizolithola mayelana nokusebenza nama-dealings akhe konke ku-right kodwa ukuze sizothola ithuba lokuthi simsole kahle soleke kufuna kube khona into yokwenza nendlela akakhonza ngayo uNkulunkulu wakhe kuthiwa ukuze babone ukuthi ukuze leli nto labafuna umkhandelelo lizoba yimpumelelo kufuneka kube khona umthetho ozoba khona lo mthetho ozophambana nentando noma nomthetho kaNkulunkulu kaDaniel yabo kuthiwa bathi okay ukuze sizomtholela neqala senze umthetho ozophambana nomthetho kaNkulunkulu wakhe uDaniel lapho-ke for sure sizomthola uDaniel enecala kuthiwa they themselves babebona ukuthi uDaniel uthembekile ekukhonzeni uNkulunkulu wakhe bona lama-princes zona lezi zikhulu nabomongameli abasebakhande itulo lokuthi uketulo uDaniel so siyathola ukuthi i-situation enjalo noma isimo esinjalo sizoba khona ekugcineni uma uJesu sezobuya ngoba ufunda lapha eSambulo 13 verse 8 ngifisa ukufunda uverse 8 noverse 15 8 12 mhlawumbe 15 lapho kuthiwa izilo ezimbili so nje masiqhubeka sikhuluma ngencwadi yaDaniel siqonde khona ukuthi uma kuthiwa kukhulunywa ngesilo ukuthi yiziphi lezo zilo kumkanjani nodwa kahle kahle ngicela ukuthi nje ngamafuphi ukuthi ngenze kwaze ukuthi singakafiki nje kuleyo ma-chapters noma kuleyo mavesi ezobe sichaza lokho ukuthi sizoba nayo iklu namhlanje sazi ukuthi uma kukhulunywa ngesilo encwadini eBhayibhelini uma kukhulunywa ngesilo encwadini yakhulazi yesambulo noma yaDaniel isilo kahle kahle umbuso yabo so uma kuthiwa izilo ezimbili okay njengamanje kuthiwa lesi silo so lo mbuso uverse 7 uthi hayibo ngiyaxolisa uDaniel uverse 8 uthi isambulo 13 verse 8 uthi-ke bayakukhuleka kuso isilo uverse 8 uthi bayakukhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni wonke
ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila neyewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Ngisacela ukufunda nje uvesi 15 manje ngivele ngiqonde ngqo kuvesi 15. Daniel 13 ngifunde uvesi 8. Njengamanje sicela ufunda uvesi 15. Uvesi 15 uthi-ke sanikwa isilo. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo womoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Amen. Eyi, lo mbuso kwathiwa bonke abangakhuleka ngaphansi komfanekiso waso-ke lesi silo bazokwenziwa kanjani? Bazobulawa. Ake sibuke ukuthi kuthiwani uma siqhubeka naye uDaniel 6. Okay. uDaniel, ukuthembeka kwakhe la uDaniel 6 kubonakala kuyavivinywa noma kuyahlolwa. Ngicela ufunda uvesi 6 kuya kuvesi 9 kuyo incwadi kaDaniel. Ngizofunda uvesi 6 kuya kuvesi 9. Uvesi 6 uthi-ke base bebuthana labo mongameli nezikhulu enkosini uDariyo. Basho kanje kuyo bathi, mana njalo Nkosi Dariyo. 7. Bonke abomongameli bombuso nababusi nezikhulu nabomkhandlu nezinduna balulekene kanye kanye ukuba kumiswe isimiso senkosi, kumenyezelwe isiyalezo esiqinileyo sokuthi yilowo nalowo ocela isicelo nakumuphi unkulunkulu noma umuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwenkosi uyakuphonswa emphandweni wezingonyama. Verse 8. Ngalokhu Nkosi, simemezele isiyalezo ulobo umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPheresiya ongenakuguquka. Bese uvesi 9 ethi, ngokunjalo inkosi Dariyo yayisiloba umbhalo nesiyalezo. Amen. Kuthiwa labo mongameli, okay, omongameli noma nezikhulu bahlangana ndawonye, ngathi siyakhumbula kade lamavesi ahlukene. Lana babonakala sebehlangene bavumelana ngenkulumo ezohanjiswa enkosini uDairiyasi. Uma lapho sebehlangana kuthiwa labo mongameli basho kuye inkosi bathi mana njalo. Uvesi 7 uthi bathi bonke abomongameli bombusi nababusi nezikhulu nabomkhandlu nezinduna balulekene. Angithi siyabona uvesi 7 sithola bekhuluma kanjalo. Okuwukuthi uma sifunde kuthiwa-ke amanga lawo ngoba umongameli nje wokuqala wayengekho lapho, uDaniel owayeyinhloko yabo bonke, yabo, wayengekho, akabizwanga, akatshelwanga futhi ngalolu hlelo sebeya kulona ngoba bona sebefike bethi enkosini siwomongameli noma bonke omongameli bavumelane kanjena, yabo. Ngahleni it was to deceive the king. Babeyikhohlisa inkosi benzela ukuthi icabange ukuthi akukho kuphikisana phakathi kwabo njengoba behola nje kuzikhulu eziwu-120 nabomongameli abawu-3. Yabo, uma sebekuthi bathi bonke omongameli, lokhu kuvela enkosini engathi okay ukuthi basebenza kanye kanye, awukho mdonsiswano. Kuthiwa-ke i-object yabo babefuna ukuthi kube khona umthetho ozomiswa ngoba beye enkosini nje ngoba belokhu behlangana, ukuze kungabe bikho muntu ozofuna ukuxegiselwa. Uyabo, bonke babemele ukuthi bathi uma bekhula kungabikho ozocela kwabanye unkulunkulu, bonke becele enkosini uDairiyasi, yabo. So ngenxa yokuthi vele uyabona ukuthi laphana njengoba siphila nje njengamanje, angithi namabandla siyabona ukuthi mangakanani. Khona umuntu othi uma egula ahambe ebandleni lakhe, mhlawumbe ukhonza ngosuku oluthile, omunye uyasabatha, omunye uNkulunkulu ophilayo, omunye unonkulunkulu akhe athi yena uyambona, omunye unonkulunkulu akhe athi ukhuluma naye uzobe sivakashela uNkulunkulu wethu mhlampe nge-weekend ethile, omunye
uyahamba emsamo wakhe. Angithi siyabona ngqondo kuveza ukuthi iy'nkolo indlela ey'hlukene kaningi ngayo. Omunye uhamba esithombeni sakhe esibaziweyo esilapha nodongeni ekhuleka kusona, yabo. Nangesikhathi soDanyeli ngangumkhathi wamameda wamaphilisi, akungasikhona ukuthi inkolo iyodwa, yabo. Excuse me, ngiyaxolisa kakhulu. Ngangisikhona ukuthi inkolo iyodwa, yabo. So uma uthi ulibheka kuthiwa these men, they were willing to go against all their own gods and religious system, yabo, to secure their object of reading Daniel. Kuthiwa bona ngoba nabo vele hayi ukuthi benza leli tulo nje nabo bakholelwa entweni eyodwa, cha. Ukuthi bakholelwa ekutheni kukhule kuDariyu, cha, kunjalo. Kodwa kuthiwa nabo bazithola ukuthi they are willing ukuthi yabona behlubuke ababo onkulunkulu noma baphambane nonkulunkulu wabo noma ne-religious system yabo, ukuze bekwazi ukuthi bexoshise uDanyeli noma bedivize uDanyeli, lona obonakala esephakeme phakathi phezu kwabo, abangafuni bona ukuphathwa uyena. Amen. Sicela ukumancane lana. Yazi khona into kuyenzeka. Umuntu uyokethi ingane, yabo, iyokithi mayisibadelele kahle abazali bayo, besifundisa abanye. Angithi yabo, ukudelela abayo, yabo. Angazi noma ngisho isikhathi esiningi umuntu mayezo-influencer ngokwenza into embi, usuke seyiqalile yena, yabo. Njengamanje yabona bona they were willing to disobey noma bayilungele ukuthi bazophambana nabo bonkulunkulu, so ukuze bezochitha uDanyeli. Or else uDanyeli ufuna yena uqobo aphambane nowakhe uNkulunkulu. Ngokuvela la esifundeni kuthiwa generally kuthatha ngokwempilo nje kuvele kuthatha iy'nsuku eziwu-30 ukufoma umkhuba omusha, yabo. Khona uthola umuntu mhlawumbe lese uyaphuza. Yazi kahle kahle uthola ukuthi mhlawumbe uphuza every day noma uphuza every weekend. Kodwa uma engakayiqedi inyanga esamile, kube sengathi engathula, yabo. Ngomunye umuntu ngise ngisathatha i-break, ngisamile, yabo. Ziningi izinto umuntu angazenza ukuthi uthole ukuthi ibisisiya impilo yakhe. Ngisamile. Usoma isikhathi esingakanani? Ngina 2 weeks. Okay, fine, siyabonga. Isitashi esisha kuyena, asikwazi ukubukela phansi lokho, yabo. Kodwa esikuthola ngokwesifundo kuthiwa kuthatha kahle kahle iy'nsuku eziwu-30 ukuqala umkhuba omusha, futhi nokulahla omdala, yabo. Into uma usayenzile mhlawumbe kwakuthatha nje 30 days, yabona, uyenze bayimpumelelo, igcina isikungenile into obuyenza every day for 30 days. Uma usungasayenzi kuphele 30 days, usuke sewuyisitashi esisha, yabo. Sofama umkhuba omusha wokulahla izinto ezindala okade uzenza, yabo. So uDanyeli ukuba ekhothama lesi simemezelo sokuthi akungakhulekwa kwabanye uNkulunkulu for 30 days, wayeyobe eseqala umkhuba omusha, yabo. Kuthiwana bathana umuntu otholakala ukuthi ekholeka kwabanye uNkulunkulu, hhayi uDariyu, uyakuphonswa emphandeni wezingonyama. Ngithi siyakhumbula ukuthi kushiwo njalo, yabo. Beqonde ukuveza ukuthi umuntu angawulaleli lo mthetho kufuneka i-punishment yakhe nje kube ukuthi uyafa, edliwe zingonyama, yabo. So babembonile uDanyeli, bayabona isimilo sakhe esingenaphutha noma esimsulwa. Babona ukuthi alikho icala esingalithola kuyena. Kodwa babona ukuthi i-option esinayo njengamanje ukuthi nje akavele afe. Hayibo, khona ivesi evukayo, khona ivesi ibiveziwe lesifundweni ngithathwe encwadini yamaHubo, khumbula amaHubo 37 verse 2. Bese ngifuna lapha amaHubo 37 verse 32, amaHubo 37 verse 32, ya afundeka kanje athi, omubi uqaphela olungileyo, ufuna ukumbulala. Amen. Yavele verse 2, omubi uqaphela olungileyo, ufuna ukumbulala. Yebo, kunjalo. Lokho sikutholayo nalana. Nanka ama-princes efuna ukubulala umntwana kaNkulunkulu, athi hayi akamane edliwe yingonyama ey'philayo. Khoso laphana emphandweni
wezingonyama. Mana njalo Nkosi, yabo. Amazwi ashoyo lawo madoda kuthiwa after appealing to the king's pride through exalting him. Yabona umuntu uma uzofuna i-attention yami noma yakho mzalwane lapha ekhaya, funa ekuzele ngendlela ekukhombisayo ukuthi uyakubona, yabo. Yabo, mama usibanibani noma baba usibanibani, yabo. Kodwa nje umuntu uma ezovele ethi, hey, wezungu, ngakuzuzwa kahle. Kodwa engathi baba uZungu. Angithi yabo, ubone ukuthi wakubeka endaweni yakho, yabo. Noma mama uZungu, maZungu, angithi yabo. So nakhona bathi oh mana njalo Nkosi, yabo. Kuthiwa baqala benza ukuthi inkosi iyibone ukuthi iyiyona, angithi yabo. So indlela ngokuvela esifundweni, indlela babempraise ngayo bamvela bona beyabantu abanjani abayihloniphayo futhi inkosi abazinjani abayiphakamisayo, yabo. Bayicela ukuthi ayisayine la lo mbhalo ukuze lo mbhalo ungashintshwa, yabo. Shuthi ufungelwe lo mbhalo ngoba lo mthetho uwumthetho wamaMede namaPheresiya, ukuthi uma lo mthetho uma ususayinwe inkosi sebenesiqiniseko sokuthi awunakuguqulwa. uDarius Dario kuthiwa wenzenjani, uyawusayina, uyabhala futhi unjani, uyasayina. Uma usithula ngowesifundo ulandele, uyabona ukuthi inkosi kahle kahle lana yayikhohlisekile, ikhohliswe ila maprincess. Sishilo sathi ekuqaleni ngoba uma bethi sivumele nomongameli nezikhulu bavumelene, kwakuya isiphoso soloso ngoba uDaniel wayengeyona iphathi yaleyo plan, yabo. So okwesibili sebeyikhohlisa ngayo inkosi lo, uma ulalela lo mthetho le nendlela abayi-approach-a ngayo, benza ukuthi inkosi ukuthi ibone ukuthi kahle kahle into eyenziwa lana into ezolethela mina udumo nokwaziswa, yabo. Mina Nkosi abakukhulekwe kimi, yabo. Mana njalo Nkosi kuphakanyiswa mina, angithi yabo. Wangabe sahesitate uDarius, wabona ukuthi hey, kanti ngisebenzisana nama-princess angihloniphanga, angicabangelanga ngaka, twi, wasayina, angithi yabo. Kanti i-agenda yayingayisikhona lokho ukuthi siyakuhlonipha Daniel, siyakuhlonipha Darius, siphakamisa wena, yabo. Noma sivumelene sonke. I-agenda nje yalabo ndunankulu nalabo mongameli ukuthi nje kudilizwe noma kubulawe uDaniel. Lokufunda uverse 10. Uverse 10 ufundeka kanje ukuthi-ke uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe, amafasitela ekamelo lakhe ayivulekile, ebhekisa eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka, wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Yabo, uDaniel lokho esikutholayo esekwazi lokho, esazi indaba yombhalo nokuthi ulotshiwe nokuthi awunakuguqulwa. uDaniel ekuthola lokho, ngithi inkosi isisayinile, akazamanga ukuthi ehambe ukuthi eyomisa lowo mthetho, yabo. Noma ezama aphile kuguqula lowo mthetho ngoba nakhona bengekho, cha. Kodwa kuthiwa but he did something that we should do in the time of trial. Wenza into ekufuneka nathi siyenze uma nathi sisekuvivinyweni, yabo. So uma usekuvivinyweni kufanele kahle hle uma umzalwane uguqe uthandaze. So uDaniel waqonda ukuthi asinga kusiwona nje umthetho lo, kodwa kuphela I'm being tested, ngiyahlolwa, ngiyavivinywa. Uthi wenzenjani? Waguqa wathandaza. Waya endlini yakhe, amawindi akhe evulekile, wabheka nguphi? NgaseJerusalema. Azi kahle ukuthi okubhaliwe kuphambene naye. Wahamba yena kodwa waya endlini yakhe, wayivulela amawindi njengomkhuba wakhe, bheka eJerusalema, ngathini, exposing himself to all that could see. Akusho vele wayevele ethandaza kanjalo, yabo. So ababemazi vele bazobona ukuthi usaqhubeka njengendlela yakhe. Kodwa umbuzo uzothi
yindaba kuthiwa wabheka wabonga uNkulunkulu wakhe kuthiwa wayebhekisa eJerusalema. Yindaba iJerusalema. Ngoba uma ebheka ngaseJerusalema, eJerusalema masizokhumbula kahle lapho kwakukhona ithempeli likaNkulunkulu. So ngokukholwa babethi uma bebheke khona ngathini, by faith they saw the revelation of Jehovah's glory. Ngokukholwa babebona ukwambulwa kwenkazimulo kaNkulunkulu. Ingakho ukuthi bayokhuleka eguqe ubuso bakhe bheke kuphi? NgaseJerusalema. NgoJerusalema kwakukhona ini? Ithempeli likaNkulunkulu. Ngathi siyakhumbula ngey'khathi zoMoses ukuthi noma ithempeli lingakakhiwa kodwa sekuhambe kuba khona ithabanakele libekwe itende. Kwakuthi ebusuku inkazimulo kaNkulunkulu ibonakale ngani? Ngomlilo. Kuthiwa yini? Shakina glory, kubonakala ukuthi uNkulunkulu impela unathi. Emini bonakala ngani? Ngefu. So nabo uma besekuthunjweni beguqa bebheka eJerusalema, babekholwa ukuthi lapho esibheke khona kungasethempelini likaNkulunkulu. Lapho ngokukholwa bebona ukuthi kukhona ini? Inkazimulo kaNkulunkulu. So uDaniel esisazi lesi simemezelo kwaba yikhona impela lapho-ke naye wahamba waya kuNkulunkulu wakhe ethumela ngokukhuleka ecela uNkulunkulu amandla, yabo. So no doubt ukuthi wayethandaza for amandla ukuthi akwazi ukumelana nale trial noma nalesi sivivinyo. Mhlawumbe umbuzo umuntu angayibuza ukuthi yindaba wayengathandazi lapha khona wayengeke ebone khona umuntu ukuthi uyathandaza uqhubeka ngendlela abayenza ngayo. Kuthiwa uma wayengenza njalo kwakungabe he's denying his faith, yabo. Ngathini? Ukholo lwakhe mhlawumbe unokulingabaza noma uyaliphika njengamanje. Ngoba yini? Yindaba sithi wayengabe mhlawumbe ekubonakala ngathi akanakho ukukholwa uNkulunkulu wakhe noma uyaliphika ukholo lwakhe. Yingoba laphana esimemezelweni kwakuthiwa akukhulekwa kubani? King only, inkosi yiphi? uDarius kuphela. Ngakho babazi ukuthi uDaniel ukhuleka kanjena. Ngakho-ke le ndlela akhuleka ngayo iyona bezoyisebenzisa ukumtrapha, yabo. Ngoba uNkulunkulu kufuna ekugcineni kufanele kube uyena uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba ozohlonishwa noma ozokwaziswa ukwedlula onke amakhosi akhona. Ngoba uma uzofunda lapha encwadi Zenzo 5:29 kuyavela lapho ukuthi simele ukuhlonipha simele ukulalela noma ukuhlonipha uNkulunkulu ukunabantu. So uma uDaniel wayishintsha indlela ebevele enza ngayo ngenxa yokuthi usaba abantu, kwakungabe kunjani lokho? Kwakungabe kuwumlahla ubani noma ukuphika noma ukungabaza amandla kaNkulunkulu wakhe. So ngenxa yokuthi vele wena wayesaba uNkulunkulu hayi abantu, waqhubeka ngendlela wayehlale enza ngayo. Ngicela nje uvele ngiyifunde le verse, Izenzo 5:29. Izenzo 5:29 sicela nje ukuyifunda. Ithi 29, kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi, simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Amen. So kwakuwumkhuba, it was customary for uDaniel ukuthi athandaze ngale ndlela iy'nsuku ngathini kathathu ngosuku. Nalaba abantu futhi ababemangalela babekwazi lokho, yabo. Uma uDaniel wayengashintsha njengamanje emva kwalo simemezelo bona sebenze ukuthi saziwe, kwakungabe kuveza ngokusobala ukuthi unokholo oluncane kuNkulunkulu wakhe ukuthi engakwazi ukuba naye kulesi simo akabhekene naso njengamanje, yabo. Ngoba sike sasho sethi kuyavela lapha esifundweni ukuthi kwakungabe kuwukuphika nje igunya eliphezulu likaNkulunkulu. uNkulunkulu siyakhumbula ukuthi wayeke washo ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, Exodus 20. Imiyalelo eyishumi uzofundela kahle verse 3 kuya verse 6. uNkulunkulu uyakhuluma lapho ngokukhonza abanye uNkulunkulu. So uma uDaniel wayethandaza
kwenye indawo lapha ababengeke beze bekwazi ukumbona khona. Lokho kwakuzokwenza ukuthi abantu becabange ukuthi yena-ke ngoba engasathandazeli la shuthi uthandazela impela kuyona inkosi uDariyu, yabo. So ngisacela ukufunda uDaniel 6 uvesi 11 kuya kuvesi 15. Ngisacela ukufunda uvesi 11 kuya kuvesi 15 kuyena incwadi uDaniel 6. Ayesebuthana lawo madoda amfumana uDaniel ekhuleka enxusa kuNkulunkulu wakhe. Asondela akhuluma phambi kwenkosi, inkosi uDariyu, ngesiyalezo senkosi athi, asithi ulobile isiyalezo sokuthi yilowo nalowo ocela nakumuphi unkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe nkosi uyakuphonswa emphandweni wezingonyama na? Inkosi yaphendula yathi, iqinisile leyo nto ngokomthetho wamaMede namaPheresiya ongenakuguquka. Uvesi 13 uthi, ayesephendula ethi phambi kwenkosi, uDaniel lowo ongowabathunjwa bakaJuda akakunaki wena nkosi nesiyalezo osilobileyo, kepha uyacela isicelo sakhe kathathu ngosuku. 14 Lapho inkosi isizwile lawa mazwi yadabuka kakhulu, yayibeka inhliziyo yayo kuDaniel ukuba imkhulule, yazama ukumophula kwaze kwaba sekushoneni kwelanga. Bese uvesi 15 athi, ayesebuthana la madoda enkosini athi enkosini, yazi inkosi ukuthi kungumthetho wamaMede namaPheresiya ukuba kungaguqulwa isiyalezo nesimiso esimisiweyo inkosi. Amen. Hawu, siyathola la ukuthi hawu nanku amadoda asebuthene, yabo. Asebuthene ukulinda nokubona ukuthi uDaniel uzokwenza njani. Ngoba abazi ukuthi uthandaza openly kathathu ngosuku. Ayekwazi lokho. Yabo. Kuthiwa ngoba yini lo mbhalo vele wasekuqala inkosi ngoba sathi yakhohliseka itsheshi lombhalo ungowayo, yabo, ukuthi kuphakanyiswe yona, kudunyiswe yona. Cha, i-purpose nenhloso lombhalo kwakuwukuthi nje kuphambanwe noDaniel. Unsurprisingly bamthola uDaniel ekhuleka ngendlela vele akajwayele ukukhuleka ngayo. Basesondela bakhuluma-ke phambi kwenkosi. Into yokuqala nje abayenzayo uma sebekubonile lokho, baya kuphi? Baya enkosini, ngoba basesebazi ukuthi uDaniel sebemthrephile noma kuthiwa ngesizulu ukubophela amanqine enyathi, ukuthi umuntu umgigagige nje esho uyafuna ukuhamba, akukho kuhlukanisa imilenze la, utrephiwe lowo muntu. So kuthiwa immediately bathi uma befika lapho babuza inkosi ngesimemezelo esisayinile nesijeziso sokufa umuntu ebulawa amabhubesi, ebulawa yini? Zingonyama. Bakwenzani lokho? Babekugqumezela engqondweni yayo inkosi ukuthi umuntu owenza lento lena uzotholakala engenakho kangakanani ungathini, ukweqa noma ayikho into ezokwenzeka ukuthi lowo muntu asindiseke, yabo. Angeke eze kwazi uku-escape-a, yabo, noma ebe namanye ama-excuses akazowenza ezomenza ukuthi agcine eyekiwe. Kuthiwa-ke njengoba amadoda aseBhabhiloni enza lapha ku-chapter 3 enza kuNebhukhadineza, siyakhumbula khathi kwenziwe isithombe segolide, bethiwa ungakhuleki lana uzophoswa kuphi? Esithandweni somlilo. Nalana-ke benza same thing eyenziwa-ke lawo madoda aseBhabhiloni.
kuNebukadnezar. Njengamanje bona la kuDaniel 6 sebenza kubani kwinkosi uDarius. Kuthiwa inkosi yabaqinisekisa ukuthi hayi lokho kuyiqiniso futhi kuwumthetho wamaMede namaPheresiya ongaguqukiyo, yabo, ongenaguqulwa umuntu. Basho uma sebeyitholile leyo mpendulo sebeyithole kahle leyo mpendulo, excuse me, bayese sebeyiletha-ke indaba, yabo, ukuthi Nkosi uDaniel wabaJuda, wabathunjwa bakwaJuda, uye lo ongakunaki. Bayamchaza ukuthi uDaniel kanjani, benza ukuthi inkosi ingalokhu ifunisela ukuthi ubani wakuphi. Bamveza nje ukuthi ebesobala, indaba yakhe icace bha ukuthi uye lo esikhuluma ngawo. Bathi akakunaki wena Nkosi ngani nesimemezelo osenzileyo, kodwa uyanxusa kathathu ngosuku, uyikhulekela komunye uNkulunkulu, akakhuleki kuwena Darius, yabo. Uma beveza ukuthi ukhuleka kathathu ngosuku, babeqonda ukumvezela ukuthi no, akuyona into ebeyiphutha laba, but ukuhlosile ukuhlubuka igunya lakho Nkosi Darius, yabo. Ngalokho bebemvezela uDarius ukuthi cha, uDaniel noma kungathiwani lento yakhe ibingeyona mistake, hhayi ukuthi ubekhohleka wakhululeka kanje, bekuyinto yabo. Ngakho umphando wengonyama uyisijeziso vele simfanele. Kuthiwa-ke uma bekusho lokhu Darius, he was so displeased with himself. Amen. Yazi uma kuthiwa he was so displeased with himself, wazibona yena, wazisola yena. Ibuhlungu lento le ngoba kunjenje emhlabeni abantu abaziboni. Umuntu sekuyasabisa ukuthi ucorrect umuntu esikhathini samanje ngoba enizolwa ngoba akaziboni, yabo. Excuse me. Umuntu wrong, umuntu ulate, kodwa ngokuba late kwakhe akaze ufuna ukuthatha i-accountability ukuthi ngiyaxolisa ngilate, yabo. Kodwa uzofuna ukunika isizathu sokuthi yini indaba ngibe late. Inganje yilezi iy'ngane engithena ngenza okuthile ngathi ayibeka amanzi, zange awabeka amanzi, ade zenza manje bese kufuneka ngiqale phansi ngibeka amanzi, yabo. So yena esikhundleni sokuthi nje ngabe uthatha ngobe nakhu ngikhona, anginakugula ndawo, umzimba wami uNkulunkulu usawuvumela ukuthi engifisa ukukwenza ngawo ngikwenza. Uma kuthiwa ngiqukule indishi ngibeka amanzi, ngisayiqukula indishi ngibeka amanzi, yabo. So kunalokho ngingamane ngibe displeased ngabanye abantu kunokuthi ngizisole mina, yabo. Ngingamane ngisola abanye abantu, okuyinto ebuhlungu le. Ngakho ngoba ngisho yingakho abantu sebesaba. Uyazi ungenza iphutha abantu bekubuke nje esikhathini samanje ngoba bayesaba abantu ukuthi noma bangakutshela ukuthi u-wrong, ngeke uze uyibone ukuthi u-wrong. Ukunalokho uzothi bahlushwe yini noma uzodifenda lobu bu-wrong bakho. Ngicela usheshe ngime nje sengizomukuzela isifundo engizosishiyela o-part 2. Kodwa lesi kutholakala esifundweni sithola ukuthi inkosi uDarius, he was so displeased with himself. Kuthiwa inkosi njengamanje yazi ukuthi izinto ibingazenzi ngokwethembeka, kodwa ibinayo uqobo, ibizenza ngokuyiphakamisa yona inkosi uqobo uDarius. Ngakho wazibuka wangayithanda, yabo. Wangachazeka ngesinqumo akasithathile sokuvumela ukuthi kube khona umthetho onjena lana kumaMede, ngoba kuthiwa vele kuzokhulekwa kuyena uDariyo, yabo. So wathi uma seyicabanga le nto lena ukuthi hawu sekuthrepheke umzalwane, nami yonke into ngivume nganganaka ngoba bengibona ukuthi iphakamisa mina. Ngaze ngangayithanda, ngaze ngangasithanda isenzo engisenzileyo. Kuthiwa inkosi lana, he set his heart on Daniel to deliver him. Yazi yazama ngakho konke okusemandleni ukuthi hawu Nkosi yami uDaniel engafi, imophule, yabo. So noma inkosi yayazi ukuthi umthetho awunakuguqulwa, kodwa yazimisela ukuthi yona izomkhulula, sengathi ngakhona ekwenzayo ukumkhulula uDaniel kulokhu kufa osekumenyezelwa phambi kwakhe, yabo. Kuthiwa kwaze washona ilanga izama ukumncengela, yabo.
siyabona ukuthi inkosi yayinomunyu, yaba nomunyu amahora amaningi. Omunye umuntu kuyaba umunyu immediately, yabo yona yaba nomunyu amahora amaningi, yabo izama ukukhulula uDaniel, kodwa yazi ukuthi yagcina isibona nje lokhu kuzama kwayo kunjani ku-useless. Inkosi uDariyo yayimthanda futhi imhlonipha uDaniel, yayimthanda imhlonipha ngenxa ye-character noma ngenxa yesimilo sakhe uDaniel. Mase kuthiwa la madoda afika ezenkosini amkhumbuza ukuthi lo mthetho wamaMede namaPheresi uthini, nokuthi awunakuguqulwa. Yabona inkosi ukuthi hayi, akukho lutho njengamanje engathi ingalwenza. Sacela ukufunda uvesi 16 kuya kuvesi 18. Uvesi 16 uthi kepha uvesi 16 kuDaniel 6 uthi yayisiyaleza inkosi walethwa uDaniel waphoswa emphandweni wezingonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Uvesi 17 athi kwase kulethwa itshe labekwa emlonyeni womphando. Yebo, kwalethwa itshe, okay, kwase kulethwa itshe labekwa emlonyeni womphando. Inkosi yalinamathelisa ngendandatho yayo nangendandatho yezikhulu zayo, ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Uvesi 18 athi inkosi yayisiyisa endlini yayo yobukhosi, yadlulisa ubusuku izila, izinkenenezo zokubethwa azilethwanga kuyo, nobuthongo bayibalekela. Amen. Sizoqala kuvesi 18 siyofika kuvesi 28 mase senza upart 2. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo manje naphakade. Amen. Dala amazwe nomhlaba sixole ungileyo, siyabonga Nkosi isifundo sakho. Siyakuncenga Baba olungileyo ukuthi usiphe lokhu kwathembeka, usiphe lokhu ukuthemba nasey'nhluphekweni Nkosi okungeze kusiguqule kodwa uzosiletha kuwe, sikhuleke ngokuyinikela. Nkosi siqonde ukuthi wuwe kuphela unamandla okusikhulula kunanani na esibhekene nayo ey'mpilweni zethu. Sicela ube nathi uNkulunkulu, umuntu nomuntu senza akasenzayo asihlole ngaphambi kokuba Nkosi sifune Nkosi ukudicelela abanye abantu phansi sibethule egonyeni izulu elivumile ukuthi bebe kulona. Sengathi uNkulunkulu uze singabuki ukuthi umoya kabani osikhululayo, osiqhubayo. Ngazo zonke iy'khathi uNkulunkulu uyazivezela eBhayibhelini lakho ukuthi akekho umuntu owenza into entsha. Le nto umuntu akayenzayo sebakhona sebeke wayenza. Sibuke ukuthi kwakuwumoya kabani futhi isiphetho salokho ngabe siyini na. Sicela Nkosi ilizwi lakho esenda kulifunda liyisebenze iy'mpilo zethu liyiguqule. Egameni elihle lomfowethu uKristu iNkosi yethu. Amen.